Lezi Zulu zithi zathenjiswa ukwakhelwa kwabusha izindlu ngemuva kokuthi izindlu zazo zacekelwa phansi izikhukhula eminyakeni emibili edlule kodwa zibona zishawe indiva. Izimo esiphila ngaphansi kwazo azikho right, impilo ayikho right lana, sihlushwa imbungulu, amagundana amakhulu, nje impilo esiphilwa la kuleli ibhilidi lokuphuza nje utshwala kakhulu, kuyadakwa kakhulu, akulalwa ngama weekend siyazi ukuthi asilali, fanele singalali. Lo sithenjiswa nje sithenjiswa ukuthi siyahamba, akukho okunye sikuzwa okulungayo. Ezinye izisulu ezikhoseliswe endaweni yesikhashana zithi ukuhlala kule ndawo kubeka engcupheni impilo yazo. Okubuhlungu kakhulu ke mina sengize ngagula ke njengoba nginciphe ngingaka nje. Ngishawe asthma manje sengishawe isifuba. Unganguba ngithi noma ebusuku ngipintsheke kakhulu. Bakufanele ngivule ifan bahlukumezeka la bengihlala nabo. Abathatha serious uhlumeni ngokuphepha kwabantu. Ngicela ukubuza umuntu angafaka abantu endlini eyodwa bawu6, bawu7 kanye nezingane. Kuphi ukuphepha lapho? Umuntu wesilisa nowesifazane bahlale yini endlini eyodwa. What if kuqhuma ama-rape la phakathi? Kusenjalo isikole sacekeleka phansi ngesikhathi kuhlasele shingishano thongathi ngoNhlaba kulonyaka sesiqalile ukwakhiwa kwabusha. Ezikoleni ezingama-20 ezathinteka iSeatide Combined School iyona eyakhahlamezeka kakhulu. The rebuilding has commenced and most of the blocks currently are being undertaken by donors such as Gift of the Givers, Bid Tanks, Bank Pack, Zimbali Foundation, etc. Some of the blocks should be finished before the end of this year. Ukubhalwa kwezivivinyo zokuphela konyaka kulesi sikole kuzoqhubeka ngokujwayelekile. We have made arrangements and I've had a discussion with the circuit manager to ensure that we are able to undertake all exams for every grade from foundation phase right up to metric. Metrics will be based at Anton Lembede, where they will do the entire NSC exams. Ukwakhiwa kwesikole kulindeleke kuphothule ngonyaka ozayo.